Okay, ngiqhubeka laphaya kule video edlulile angithi. So le video bengichaza ukuthi bekuthi njalo mangizwa kugxekwa mhlambe ngumuntu or ngamantombazana athanda abafana nami bengibagxeka laba abathanda abafana. So ingakho kwakuba khona into ethi uma angiphikele ukuthi sengumuntu oseqalile ukulala nabafana, kodwa lento yayishiwo baba wami wayeqinisile kwakunjalo, ngoba ngiyakhumbula ngosuku engitshela uma ukuthi ubaba uthe kuyena uyasola ukuthi sengithanda abafana, sengiyalala mina. Ngiyakhumbula ngabheka phansi, kodwa kusho ukuthi ngoba uma akazange anake yini ngaleso sikhathi, angazi noma wayenganaki. So akanginakanga ukuthi wayengibheka phansi or ukuthi ngiyenza kanjani mangizwa, ngiziphatha kanjani ngokuzwa lokho, ngiyenza kanjani. So ngiyakhumbula wathi mangitshela uthi wavesana wamtshela ubaba ukuthi hayi, indodakazi yami ayikwazi ukuthi ibe isiqalile ukulala nabafana. So yaqhubeka ke kwenzeka laba abaqasha bakwaze baphuma ba move out. Kodwa ke before we move out, ngoba lo mfana wayenjalo enqonqoza before ngiye esikolweni enikeza igrade 5 and ngina 10 years, kwenze ukuthi ngagcina sengumuntu osethanda abafana vele, sengumuntu osethanda ukuya ecansini. So manje until baze ba move out, ngingasho kubazali kwenza into efana naleyo. So kwenzeka ke khona laba baqashe ngichazele bona ku part 1 we video yami la engithe khona abanye babeqashile kwakuyi couple and yayinengane eyodwa yomfana umfana kodwa wayemncane kunami. And then into eyenzeka ukuthi ngelinye ilanga unkosikazi walo baba wayengekho nengane yabo babengekho, babephumile, and abazali bami bangithuma kuyena lo mqashi owayeyi couple. Mabengithuma kuyena kungathi khona into ababengithumeni ukuthi ngifike ngiyisho, ngafika ngayisho. Manje ngoba ngase ngiqala ukuthanda abafana, so ngase ngisazi ukuthi umuntu wesilisa kuba kanjani mawulala naye. So ngase ngumuntu owayesethanda ucansi. So mase bengithumile kuyena, mase ngiqedile lokho engangikuthunyiwe, ngavesana ngami eminyango. Mangimile eminyango babehlala eroomini nje. So ngenkathi bengithuma abazali bami, wayelele embedeni wangilanda ke ngangimile, since ngangimile eminyango sengishilo lokho ngangikushilo, nami angazi ukuthi ngangimeleni, ngezwe nje ukuthi ngimi kodwa sengiqedile lokho engangikuthunyiwe. Wase yangithatha ke wangiqukula wangisembedeni walala nami. Lona ke walala nami kanye. Kwaphela kanjalo ke uthe maseqedile ukulala nami wangivulela umnyango ngahamba. And angisakhumbuli kodwa angiphindelanga kubazali ukuthi mhlambe ngisho or nabo abangibuzanga. That's why ngithi angisakhumbuli ukuthi into engangiyithunyiwe yayidinga mhlawumbe impendulo yini or mhlawumbe kwakwenzakalani, kodwa into engikukhumbulayo ukuthi ngangithunywe nje into okwakufuneka ngisho nje ngomlomo. So kwenzeka ke sebemuvile out obhuti laba bahlala bebathathu, sekumuve laba actually abamuvanga out, lo baba washona. So wasekwenza ukuthi gcine unkosikazi nomntwana kumele bamuve out.